Ngicela ukubabingelela abazalwane emakhaya egameni elihle mfundisi uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza ingxenye yesibili kwisifundo sikaDaniel 5. Besifisa ukuthi siqale kuverse 12 size sigcine kuverse 25, ingxenye yesibili. Bese ukuthi u26 sekuyehla kuze kufike u31 ukuze isikhathi sethu singezukulula kakhulu lawo mavesi siwabekele ingxenye yesithathu. Ngisacela sikhuleke. Baba udala amazwe nomhlaba, izwi lingelakho. Sicela usifundise. Sicela ukuthi nxa sesifundile sisinde ezifweni ebezisiphethe zokuxakeka, zokukhohlwa, zokudideka, lonke uhlobo lezifo zomphefumulo nezikamoya. Sikholwa Nkosi ukuthi nezinyama zizobe sezisinda ngoba uNkulunkulu nxa usindisa usindisa ngokupheleleyo. Ucela ube nathi sifunda kukho konke nje, umoya wakho oyingcwele usihole, sithobe, sikulandele ngokwethembeka. NgoJesu ngiyakhuleka, amen. Ngiphinde ngiyababingelela abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu inkosi yethu, amen. UDaniel 5 isihloko sakhona sikhuluma ngedili likaBelishazari. Njengoba engxenyeni yokuqala sifunde uverse 1 kwaze kwayogcina kuverse 12. Nakhona njengamanje kwingxenye yesibili sizocela ukufunda uverse 13 sihle nawo sime kuverse 16 okwamanje. Daniel 5 isihloko sakhona sithi idili likaBelishazari. Uverse 13 ufundeka kanjena uthi, khona uDaniel wangeniswa phambi kwenkosi uBelishazari. Inkosi uBelishazari wathi kuDanyeli, wena unguDanyeli, lowo ongowabathunjwa bakwaJuda, abalethwa yinkosi ukuba bevela kwaJuda na? 14. Ngizwile ngawe ukuthi umoya woNkulunkulu nokuthi kufunyanwe kuwe ukukhanya nokuqonda nokuhlakanipha okwedluleleyo. Uverse 15 uthi, manje-ke kungeniswe phambi kwami abahlakaniphileyo nabathobelayo ukuba bafunde umbhalo bangazise incazo yawo, kepha bahluleka ukubonisa incazo yale ndaba. Uverse 16 besethi, kepha ngizwe ngawe ukuthi ungaveza izincazo, uthukulule amafindo. Manje-ke uma ungawufunda lo mbhalo ongazise incazo yawo, uyakwempathiswa ukububende, ube nomgexo wegolide entanyeni yakho, ubuse ube ngowesithathu embusweni. Amen. Kusaqhubeka yena inkosi uBelishazari. Anti siyakhumbula ukuthi bathe kusemnandi besaphuza, besadakwa, besahlambalaza, betusa uNkulunkulu wabo, bephuza ngezitsha zikaNkulunkulu ezathethwe eJerusalema uyise wakhe uNebukadinezari noyithatha udakwa ngazo utshwala. Kwase kubonakala umunwe, isandla somuntu, uloba umunwe wasuloba odongeni. Okwaletha ukusaba okukhulu kuBelishazari. Khala wathi ufuna abantu abazochaza lo mbhalo, abazofunda lo mbhalo bechaze le ncazo. Wangeniswa zonke iy'hlakaniphi zaseBhabhiloni zehluleka. Ekugcineni-ke kugcine sekungeniswa uDanyeli. Inkosi sikhuluma naye, inkosi uBelishazari sikhuluma naye la mazwi akade ngiwafunda njengamanje. Yebo, unkosi ngiyaxolisa uDaniel ulethwa phambi kwenkosi emva nje kwe-short sentence, yabo. Inkosi uma ikhuluma noDaniel iya straight to the point, yabo. Iyamazisa uDaniel ukuthi abahlakaniphileyo bahlulekile ukuyichaza le ndaba, ukufunda nanokuchaza lo mbhalo. Uphinde futhi uya-acknowledge ama-abilities kaDaniel. Uyamazisa ukuthi according to ulwazi akaluzwile uBelishazari ngoDaniel ukuthi umuntu onjani, umveza kungathi uyena osesele. Yabona mase kuthiwa you are my last option, useyi-option yokugcina, uyabo.
uze futhi umthembisa izipho lezi ebezithembise abantu laba abaziwa ngokuthi bazehlakaniphi zaseBhabhiloni. Naye uDaniel uma esengena ekugcineni naye umthembisa same thing ebeyithembise izehluleko izihlakaniphi zaseBhabhiloni, ukukhombisa ukuthi inkosi uBelshazari i-desperate kangakanani ukuthi ithole umuntu ozoyifundela lo mbhalo, ithole futhi umuntu ozoyichazela ukuthi lo mbhalo usho ukuthini. Uvesi 17, Daniel 5 verse 17 kuthiwa, wasephendula uDaniel wathi phambi kwenkosi, izipho zakho mazibe kuwe, umuphe omunye imivuzo yakho. Nokho ngiyakuyifundela inkosi umbhalo, ngiyazise incazo. Amen. Impendulo kaDaniel izwakala iyimpendulo ethobeke kakhulu, yabo, ngoba uyaveza la ukuthi cha, akanayisifiso yena zenzuzo yasemhlabeni, ngoba vele inkosi uBelshazari yayi-ofarisha ozoyisiza la ibim-ofarisha ngenzuzo yasemhlabeni. uDaniel uyakhombisa ukuthi cha, angingathini ngokukhulu ukuthobeka akafisi khona lokho ama-earthly gains, yabo, kodwa noma ebonakala rejecta, ebonakala ezinqaba izipho zenkosi, kodwa uzwakala ewumuntu who is willing ekulangazelele ukufunda futhi ukwenza incazo ukuthi inkosi yazi. Amen. Yabona, an earthly gain, inzuzo yasemhlabeni. Angingaluli kakhulu, mhlawumbe ngiyakhuluma ngalena uma kubonakala isifundo ngisiya ngokusiqeda. Ngicela ukufunda njengamanje uDaniel 5 verse 18 kuya kuverse 24. uDaniel 5 verse 18 kuya kuverse 24. Uyaqhubeka-ke laphana uDaniel ukhuluma ngalo uBelshazari uthi ku-18, Nkosi, uNkulunkulu ophezukonke wanika uNebukadnezari uyihlo umbuso nobukhulu nodumo nobukhosi. 19. Ngenxa yobukhulu owamnika bona, bonke abantu nezizwe nezilimi bathuthumela besaba phambi kwakhe. Athanda ukumbulala wambulala, athanda ukumyeka wamyeka, athanda ukumphakamisa wamphakamisa, athanda ukumthobisa wamthobisa. 20. Kepha lapho inhliziyo yakhe yaziphakamisa, nomoya wakhe waba lukhuni waze wazidla, wehliswa esihlalweni sakhe sobukhosi, balususa udumo lwakhe kuye. 21. Waxoshwa kubantwana babantu, inhliziyo yakhe yaba njengeyezilwane, nenhlalo yakhe yayinezimbongolo zasendle, wadliswa utshani njengezinkabi, nomzimba wakhe wamatiswa ngamazolo ezulu. Waze wazi ukuthi uNkulunkulu ophezukonke ubusa imibuso yabantu, ubeka phezu kwayo amthandayo. 22. Nawe ndodana yakhe Belshasari, awuthobanga inhliziyo yakho noma wazi konke lokho. 23. Kepha uziphakamisile enkosini yasezulwini, balethe izitsha zendlu yakhe phambi kwakho, wena nezinduna zakho nawomkakho nezinceku zakho, niphuzile iwayini ngazo, utusile wena onkulunkulu besiliva nabegolide, nabethusi, nabensimbi, nabomuthi, nabetshe abangaboni, abangezwa, abangazi, kodwa uNkulunkulu wakho omphefumulo wakho usesandleni sakhe, nokungezakhe zonke izindlela zakho, awumdumisanga. Uvesi 24 besithi, yayisithunywa lengxenye yesandla ivela kuwe, walotshwa lo mbhalo. Amen.
uDaniel la uma evula umlomo ekhuluma uyachaza ubukhulu benkosi uNebukadnezar who is late osewadlula ekhuluma noBelshazar umzukulu wakhe noma oyinkosi yaseBhabhiloni ngalesikhathi. uDaniel uyamchazela ngobukhulu bukaNebukadnezar. Kodwa futhi uyachaza indlela uNebukadnezar aphakama ngayo uNkulunkulu esembusisile. Emvezela ukuthi impakamo yaNebukadnezar waphakama yaze yagcina isimholele kuphi. Yabona? Uyamkhumbuza isahlulelo uNebukadnezar abhekana naso ngenxa yempakamo yakhe. Le mpakamo yakhe okuyiyona eyamenza uNebukadnezar ukuthi angamazisi noma angam-acknowledge uNkulunkulu wasezulwini njengokuyena ophethe kuzo zonke izinto. Anga-acknowledge even uNebukadnezar ukuthi lo mbuso akanawo akawubusayo ubekwe kuwona uNkulunkulu onguphezu konke. Yabo? Uyakhumbula uma sifunda kuverse 4 kodwa ekhathi sifunda uDaniel 4 ukuthi wavela uNebukadnezar sithi konke lokhu kwenziwe yimi ngey'khwepha zami udumo eselinikeza esenjani esezinikeza yena. Uyamtshela uBelshazar ukuthi nawe-ke Belshazzar uhamba indlela efanayo neyahanjwa umkhulu wakho uNebukadnezar. Nawe uziphakamisile, ukuyiphakamisa kwakho wayiphakamisa wamelana noNkulunkulu odala amazulu ngokuthatha izitsha zakhe ezingcwele uzisebenzise kwi-pagan worship yakho. Yabo? Noma kwindumiso yobuhedeni bakho. Ngoba lapho khona ngiyacela nje ukuthi ngichaze lokhu ukuthi la khona kuhlangenwe kusuke sekukhona okhonzwayo. Serious. Uma sihlangene ngomshado, okay, umshado angithi uvela kuNkulunkulu. Yabo? Ingakho uNkulunkulu kufanele beyingxenye yomshado ngoba uvela kuyena. So udumo lungolwakhe lo mshado siwuvezela siwenza kuphi? Siwenza sibiza igama lakhe. Uma kushoniwe khona uzodunyiswa lapho ngoba uNkulunkulu uyadunyiswa ngomshado kumnandi. Uthothi yodwa futhi umngcwabo. Uthothi nanti iBhayibheli liyafundwa. Kuyazi ukuthi uNkulunkulu nabumnandi nasebunzimeni uyangena bephinde bemfake futhi lapha abazalwane. Qonda uveze ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uyi-assembly thizeni khona usuke sezodunyiswa. Yabo? Khona futhi ama-ceremonies enziwayo uthola ukuthi amaKrestu noma abantwana baNkulunkulu bathi thina lokho asikwenzi. Noma mhlawumbe kwama-processes athile ekutheni mhlawumbe ukuze uyogcina usumakoti usukuganile ukufuna kwenziwe lokho besethi amaKrestu asikwenzi lokho ngoba izinto ezizobe zenziwa zizobe zingasahlangene noma zizobe sezinqatshiwe uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba. Bese lawo ma-rituals noma leyo mcimbi noma lawo ma-ceremonies ayasusa bese thi amaKrestu thina asikwenzi lokho. Yabo? Ngoba yini? Ngoba lapho kusuke sekuhlangana khona kusuke sekukhona udunyiswayo. Yabona njengamanje uthola ukuthi ingane umntwana uyagreda la khaya. Oba egrade umntwana ukukhulumeni kwey'pikha lo sekukhulumeni kwamalungu omndeni uyazitholela ukuthi ubani odunyiswayo la. Kwamanye amalungu omndeni uyathola ukuthi kudunyiswa uNkulunkulu ngalo mntwana ophasileyo. Yabo? Kubongwa nje uNkulunkulu kushiwo ukuthi umsusephi wamsaphi. So bayabonga ngendlela ababonga ngayo. Kwezinye iy'khathi uyathola ukuthi la akusadunyiswa uNkulunkulu kodwa sekudunyiswa le ngane ephasileyo. Yabo? Kuze kushiwo kuthiwa yabona njengamanje sesikulindele ukuthi leli khaya lakho sibanibani selizoba indawo engcono ngenxa yakho ngoba wena wenzile zithina ezinye iy'ngane ziyibhizi ziza lonke uhlobo lokugruva laphayana wena awukwenzanga lokho. Yabo? Kudunyiswa ingane noma kudunyiswa umzali. So ngiqonda ukuveza ukuthi nakuphi na lapho kuhlangana khona kusuke sekukhona odunyiswayo. Nalana-ke
kuthiwani bathi bezenzela i-praise and worship yabo beyidumisela onkulunkulu babo kodwa bafaka okungcwele kaNkulunkulu okuyizitshe ezayithathwe eJerusalem. Ngakho okay, ngicela ukuthi ngiyelana kuthiwa a quick note ukufuna khona sifuna sikubuke lapha i-order yama-metals lapha yabo. Uma sithi ku-verse 23 kuDaniel lokho sekuthiwa utusile onkulunkulu besiliva yabo nabegolide nabethusi nabensimbi nabomuthi nabetshe abangabona. Uma ubuzobuka i-order yama-metals lapha compared to uverse 4 lana kuyo Daniel 5 makuthiwa baphuza ewayini batusa onkulunkulu begolide. Angithi yabona nje mase siqala ngokuthi begolide nabesiliva. Uma uya laphana ku-23 seqala kuthona onkulunkulu besiliva, seqala ngesiliva nabegolide yabo. So isilver isiliva negolide has been reversed yabo, ukuveza ukuthi umbuso ngathini, umbuso waseBhabhiloni usunjani is now finished yabo. Laphaya ku-verse 4 beqalwe ngonkulunkulu begolide. Uma sekuchaza la emva kwale sentence noma emva kwale judgment evela ngomno kaNkulunkulu akusakhulunywa sekuqalwa ngani njengamanje, sekuqalwa ngesiliva yabo. Khombisa ukuthi umbuso waseBhabhiloni usuphelile kodwa-ke ngoba yini amaMede namaPheresiya kwase sekuyikona azothatha, kodwa sizokuthola kahle lokhu uma siqhubeka sifunda amavesi alandelayo. Ukhona uDaniel uyakhuluma lokho ukuthi-ke nawe ndodana yakhe Belshazzar, uyakhuluma lapha ku-verse 22 ukuthi awuthobanga inhliziyo yakho noma wazi konke lokho, wazi konke okwenziwa kuyihlo uNebukadnezar kodwa awuthobanga inhliziyo yakho. Sike sifunda uDaniel 4 sachaza ukuthi lo uNebukadnezar wazi indlela wayene-pride ngayo, kwazi kwabiza ukuthi ngoba uNkulunkulu wayemfuna ukumsindisa, kwazi kwabiza ukuthi uNebukadnezar ehlanye, futhi nje ehlanye nje ingqondo yakhe isuswe kuyena ebe nengqondo yesilwane. Kucaceke nje ukuthi useyahlanya ngoba uNkulunkulu ufuna umfundisa. Sathi no, akuthina sonke sizohlanyiswa. ONebukadnezar laba bekelwe thina ukuthi sifunde. Thina nje ngoba sesiyakwazi lokhu uNebukadnezar wakwazi ngaye, thina siyakwazi uma sibuka uNebukadnezar. So umuntu engadazi inkani, angingadazi inkani la ngicabanga ukuthi nami uNkulunkulu uzongihlanyisa ngihambe ngiyodla utshani ehlane yabo, bese ngibuya nami sekubuyisa ukucwebezela. Isikhathi asikho. uNkulunkulu ufuna ukuthi siphenduke, ufuna usisindisa. Nakho yabona kuthiwa nawe ndodana yakhe Belshazzar awuthobanga inhliziyo yakho noma wazi konke lokho. So ubona ukuthi uBelshazzar noma kwenzeke impela kuzalo lakhe kodwa yena akayitholanga leyo chance ukuthi naye uzothiwa naye akahamba ohlanya ngoba naye une-pride enkulu. And yazi khona engakhohle ukukhuluma lapha, yazi uma ubuka isimo sikaNebukadnezar esahlanya lapha kuDaniel 4, angithi siyakhumbula ukuthi uma kuthiwa kwasuswa inhliziyo yetshe hamba yohlaliswa endle. Vele isikhathi esiningi umuntu ohlanyayo akahlali nabantu yabo, unendlela yakhe nje, uthola ukuthi mhlawumbe olinye ihlala emgwaqeni yabo. Le ndaba yokuthi iy'ngane zihambe ziyolala emapayipini ngesimanga mhlawumbe sokuthi zifuna ukubhema into ethile, leyo nto isho ukuthi sekukhona inkinga engqondweni yalowo muntu, ngoba sithola kuNebukadnezar indaba yokuyohlala ehlane kwenzeka yena esehlanye yabo. Kuthiwa ney'nwele zakhe zakhula zaba njengey'mpaphe. Angithi siyakhumbula uDaniel 4 laphana. Yazi ingakho uma uthola uma ufunda iBhayibheli iChristianity khona lapho kuhambe kube khona abazalwane bathi thina lana thina ayizukwenziwa impithi yabo ekhanda ngoba umfana ngabe uyintombazane, into ukuthi uzohliphiza iy'nwele uthi sitayela, ayizukwenziwa leyo nto ngoba bathuthe ngokuthi into ehamba nokuhlanya, indaba yokuhlikiza ikhanda noma indaba yempithi, into eyenziwa umuntu ongekho seyingqondweni. Uyabo ngisho nanemfanekiso yayethi mayenza ivezwe uNebukadnezar
esehlanya eselaphana iy'nwele zakhe vele zayihlikizekile yabo. Sikhona izinto esizenzayo njengamanje esithi thina ziyitayela, kodwa uma usulifunda iBhayibheli uzobona ukuthi yazi thini, ngiyahlanya yini nje lena ngiyenza ekhanda, ngikhipha imali yami engaka ngihambe ngiyohlikiza ikhanda, okuyisimboli noma okuyisayini yokuhlanya ikhanda elinjena yabo. Ey'ntweni zabalwa izinto laphana kuNebukadnezar esehlanya, kuthiwa izinzipho zakhe zakhula zaba njengezani ezokhozi yabo. Eyi, yadabukisa-ke le ngoba siwomama sibhizi siyazama ukuba bahle size sixhume inzipho zibe zinde kukhishelwa imali enjengemali. Umuntu uma enza inzipho ungamthathi kancane, unemali lowo muntu yabo. Manje lezi inzipho ezinde ngoba ayikho inyoni eney'nzipho ezimfishane eziwusheqe. Ngisho noma ungaqala nje uye enkukwini, inkukhu ngoba uyifuyile nje ekhaya inezinzipho ezinde yabo. Ngisho ney'nyoni ukhozi liney'nzipho ezinde lufike licaphune ngazo igundane noma licaphune ngazo itshele. Injalo izinto engangekusayi yabo. Manje uma uthola ubheka khona iy'nzipho zaNebukadnezar sehlanya zaba zinde kangako. While thina siyabantu sesifazane sikhiphe iy'mali zethu siyoxhuma izinzipho zethu, okusho ukuthi nathi siyahlanya. So kahle kahle uhlanya olugezile olugqokile olumphambi kwey'ngane zesikole oluwuthisha olufundisayo, uhlanya olufunda iBhayibheli, uhlanya oluzele oluphekayo yabo, uhlanya oluwunesi yabo. Ubona ngezinto enza izinto ezenziwa uNebukadnezar ehlanya. uNebukadnezar ehlanya laphaya wayehlikizela iy'nwele kuyimpithi, abanye bethi i-dread, khona ama-Christians angakwenzi lokho yabo. Inzipho futhi vele uma usuzolula inzipho ufuna ukufaka imbala, mhlawumbe zibe hlaza noma zibe bomvu, of which uNkulunkulu njengamaKristu baxwayisile abantwana bakhe wathi indaba maningabeki imabala emzimbeni yenu. Lapho kukhulunywa ngey'nzipho ey'pendiwe, kukhulunywa ngemilomo erujiwe, ngalama-foundation nezinto ezikhona. Zonke lezi zinto ziyamanga yazi. Yikho lokhu kubeka ubambezela uDaniel 4:5 ukuthi ingathi ungapheli. Kodwa-ke akusizi ukuthi ngiye kude ngibe ngishiya ama-facts ala eduze. Angithi nje siyakhumbula laphana eGerasi, ngizoyikhumbula le chapter le, uNkulunkulu uzongenzela umusa lapha kukhulunywa khona ngamadoda. Ngiyakhumbula amadoda ayenamadimoni kuthiwa ayehlala ngasemathuneni. Siyakhumbula, ngizoyikhipha ivesi yalapho ekugcineni kwesifundo. Kuthiwa lawo madoda ayehlala ngasemathuneni ememeza yabo, enamandla. Okunye okutholakalayo khona kuthiwa ayehlubula ngisho naney'ngubo zawo yabo. Kwathola kuthiwa usesangulukile sehlele noJesu ayesembethe iy'ngubo zawo, ehleli ebuthule engasekho lokhu kumemeza nokuqewula. Ngizama ukuletha ama-examples zawo 2 ey'nhlanye eBhayibhelini. Kodwa kuthiwa sebehlangene noJesu kuthiwa basesebembethe sebe-calm yabo. Ngiqonda ukuveza ukuthi khona izinto eziyifashion njengamanje kuyifashion ukuthi umuntu egqoke sinama-chof ekuthiwa njengamanje ama-crop tops. Angithi yabo, uthengela ingane yakhe i-crop top, ingane ivele isuke nje iveze iqolo nesisu, uthenge imali yomzali lengane ayisebenzi yabo. Kube khona isiketi esibona siyiside uma esabhekeleni, uma umuntu esondela ebheka ngapha umqhewu mude udlula idolo, ufika ey'ndaweni ekufanele ngaba ufika uzona unqunu lowo muntu yabo. So isayini ukuthi le ngane iyahlanya, iveze umzimba iyahlanya kahle kahle. So i-absence yaNkulunkulu ithi nje lowo muntu uyahlanya, wenza izinto eziwukuhlanya uyabo. So ngoba uma sebehlangana noJesu sebegqokile sebembethe, bakhona nabantu besifazane njengamanje uthi nguwumama noma umama uganile, awumazi usho lo mzimba wakho uvezela ba, ngoba lo mzimba wakhe uyigugu kumyeni wakhe kuphela. Kodwa yena ugqoka usheqa uzethi noma egoba kuvela imfasankomo, ugqoka usleeveless ethi noma ephakamise bathi sekuyashisa, kusho ukuthi ilanga liyafika-ke nathi. Kusho ukuthi ngempela uma sizoya ngama-conditions e-weather akekho umuntu ozosindiswa. Uma sizoyatsho ngoba kusho ukuthi uNkulunkulu nophuza utshwala uzoba nesizathu sokuthi uphuze, lana uzothi nayo becima ukoma. Nohamba nqunu ugqoka usleeveless ethi uma ephakamise ingalo kuvela iy'nyama okungafuneki zivele yabo. Ezinye azisabukeki kahle, ngisho noma zibukeka kahle, inganje isona sizathu esenza ukuthi izinga lokureyisha abantu besifazane libe phezulu kangaka. Okay, ingane-ke iyi-teenage, umzimba wayo usabukeka kahle, kodwa uyavalwa ngenxa yokuthi siphila nabantu abasey'ngqondweni ezilimele ngokwehlukene. Khona abantu nje abaphilela inkani. Khona umuntu othi uma ebona umuntu wesifazane abone into ekufuneka ayidestroye yabo. So ukuze uzoba safe mntwanami,
mase kuthiwani gqoka. Gqoka-ke ngenxa yokuthi ngokweBhayibheli uku-expose umzimba kuyisayini yokuhlanya nje leyo, that's it. Kukhombisa ukuthi lowo muntu akalala uNkulunkulu mhla wahlangana noJesu uyowumboza kahle umzimba wakhe ngisho owudalileyo vele uwudalele ukuthi umboze. Uzivikela ezifweni ozozithola ngaba nawe ukushiswa yilanga namakhaza nje uzowathola kube vele ngoba lo mzimba uwuvezile nje uzogodola ungene amakhaza asebusika njengamanje. Kodwa uma umfana esondele eduze kwawo uzowusebenzisa yena ashisele wena uqhubeka nokugodola. Ukubonge ngezifo, ekubonge ngezisu, kube njeyayana yabo. So ngoba ngisho ukuthi angiphathi kwesifazane ukuthi umkahlanjani uganele vele umzimba wendoda yakho. So why uvezwe emphakathini? Ama-symbols ukuthi umama wala ekhaya nomezele eney'ngane eyi-over 25 years kodwa umoya ongcwele awukho kuyena somehow akaphilile ekhanda yabo. Biblically mawusuba ngoba biblically ungagqoki kuyinto eyenziwa abantu abaphazamisekile ekhanda. Namadoda-ke anakho-ke lokho no, kodwa bengesika kubantu besifazane ngoba njengamanje kunama-campaigns akhona kuthiwa o-GBV, gender based violence. Kuthiwa abantu besifazane bayahlukunyezwa, bayadlwengulwa. Okay, fine, kuyenzeka lokho ukuthi umuntu udlwengula ingane encane enabani months enabukeni. Okay, vele uzoba accountable ukuthi uyenze kanjani leyo nto. No mama futhi inkosi yami kuzoba ngathi ngithatha ama-sides. Njengamanje sekuyisitayela ukuthi umuntu ugane indoda emphekelayo, indoda ephekayo. Hhayi ukuthi imphumuza ngoba nakho egwela ngoba nakho ephuma emsebenzini. Buye sengathi nobaba igama lakhe lokupheka mina ngizohlala ngibuka i-TV. Angithi yabo ubaba uzoshintsha inabukeni lengane, ingane yentombazane. Amadoda namhlanje ukuze kubonakala ukuthi aromantic anothando. Ingene elebha wodwa uma izala kuthiwa ikubambe ngesandla. Angakhulumi kakhulu ngila ncwadi neDaniel 5 kodwa amadoda manje ashintsha amanabukeni. Nozela ingane yentombazane indoda yakhe yona emshintsha enabukeni yabo. Khona izinto engingathi ngokulokhu ungayilengalo uma usufunda iBhayibheli uvela ubona ukuthi mina ngiyenzile le nto bengihlanya. Ngihambile ngaveza umzimba kuyisayini yokuhlanya. Izinsipho zami zeloliwe kuyisayini yokuthi lento izenziwa neBukhadinezari ehlanya. Ngakunda amakhathi ngashiya impwithi ngaphezulu okhakhayini ukuhlanya nje konke lokho. Kodwa ngisacela ukuqhubeka nesifundo. Uthi uDaniel kuBelshazari, even though he knew all this, noma esekwazi konke lokhu, akamdumisanga uNkulunkulu kuyena umnikezi wokuphila. Kwasekuyisikhathi la ukuziphakamisa nodumo lwaNkulunkulu olungasekho khona at all, la that finished filling their cup of iniquity and sealed Babylon's probation. Kwasekuqhamuka umuntu waNkulunkulu wabhala laphayana odongeni. Yabona ukuphakama kweBhabhiloni uyomuzwa umuntu uma yithi into isingimi la yabo. Ngizovele nje ngiyihlanze angithi yabo. So impakamo yeBhabhiloni yayisifike la khona ekugcineni kwavela wavalwa nje umusa weBhabhiloni. Ngicela ukuvela nje njalo ukuthi wavele wavalwa umusa laphana eBhabhiloni. Ngicela ukufunda lo mbhalo, ngicela uwafunda lamavesi awu-2 awu-3. Ngizofunda uDaniel 5 verse 25 kuya kuverse 28. Uverse 25 kaDaniel 5 ufunde kanjena. Uthi qhubeka uDaniel yakhuluma lana. Uthi yilo umbhalo owalotshwa. Mene tekel ufasin. Uverse 26. Nansi incazo yalento. Mene uNkulunkulu balile umbuso wakho uqedile. 27. Tekel ulinganisiwe esilinganisweni ufunyenwe ulula. Peres ya. Umbuso wakho wahlukene unikelwe kumaMede namaPheresiya. Amen. Umbhalo owawubhaliwe. uDaniel uyawufunda umbhalo, uyanikeza nencazelo. Uyasho ukuthi umene usho ukuthi uNkulunkulu kuyena obambe umbuso, obambe umbuso waseBhabhiloni, umbuso waseBhabhiloni usesandleni sakhe, onamandla
okubeka amakhosi futhi nokwehlisa. Usawubalile umbuso wala eBhabhiloni and uqedile. Uthini uNkulunkulu odala amazulu kulomene? Uthi ukubusa kwaseBhabhiloni sekuphelile nje, sekufikelwe isikhathi sokuthi wenze njani? Kume. UTekel weighed in balance, ukaliwe esilinganisweni. Yabo, watholakala ulula. uNkulunkulu ukalile umbuso waseBhabhiloni, wawuthola ulula ngenxa yani? Ulula awunakulunga. Bakwethu, ayi, yabona uma ingekho i-righteousness of Christ, uma i-presence kaNkulunkulu ingekho emntwini, ngisho kungathiwa mkhulu kangakanani, somehow ulula. Yamkhumbula uGoliath uthi wayehlonishwa kangakanani, lokuthiwa kwasekuzalweni kwakhe wayeyiqhawe lempi. Babemsaba, kodwa wayelula. Nakho nje wabulawa umfana wezimvu, wayengaphethe ngisho isibhamu, ngisho nanomese wambulala ngetshe nje. Angithi yabo? So ubulula umbuso waseBhabhiloni because it was wanting of righteousness. Kwakungekho ukulunga kuwona, noma unganemali kodwa uma ungena Jesu somehow ulula. Yabo, that is why noma nginanendlu, uma ngiphuma yana ngiphuma ngidrayive, kodwa uma ngingena Jesu ngilula. That is why uthola ukuthi sometimes ngithi uNkulunkulu uyela emavesini akhe ethi qina, nibani nesibindi, ningapheli amandla, inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Yabona, esho ukuthi uNkulunkulu la phezu kwakho konke okugcinayo, gcina inhliziyo yakho ngoba kulapho khona kuvela khona ukuphila. Why? Ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi ngaphambi uma nje inhliziyo yomuntu ingaphilile, umzimba awusho lutho, unawo vele uzokohloka. That is why uthola ukuthi umuntu enganemali, eba nemoto, eganwe, kodwa uthola ukuthi uzotholakala ekuseni efile, enalowo ngcebo, ezibulale yena. Yabo, so uNkulunkulu udingakala lapho-ke, ngoba uthola ukuthi omunye umuntu uyaphila akanalutho kodwa uhappy ngenxa kaNkulunkulu. Uthola ukuthi omunye ubusisiwe ngawonke lama-positions, zonke lezi y'busiso ey'phathekayo, imali, imizi, amabhizinisi akho, ngenxa yokuthi futhi uNkulunkulu uthola ukuthi uyaphila. Yabo, so iBhabhiloni was found, it was found wanting of righteousness. Why? Ngokuba laselihlubuke kakhulu, lamelana noNkulunkulu wasezulwini. Yabo, so umuntu uma emelana noNkulunkulu ngathiwa mkhulu kangakanani, lowo muntu ulula according to iBhayibheli. uNkulunkulu enye sikuthola la esifundweni ukuthi usikala ngezenzo zethu. Yabo, umuntu athi asingamnaki ukuthi wenzani, ngeke singanaki ukuthi umuntu wenzani. uNkulunkulu uyasikala, esibuke nje ukufunda incwadi yaseFirst Samuel 2:3. Kana ngifuna ukufunda lapha no-2:3 First Samuel. Uthi, ningabe nisakhuluma ngokuzidla kangaka, kungaphumi ukuqhosha emlonyeni wenu, ngokuba uJehova unguNkulunkulu wokwazi, izenzo zilinganiswa nguye. Izenzo zilinganiswa nguye. Amen. Ngiyathanda la verses First Samuel 2:3, indumiso kaHana lapha uyakhuluma leli verse akade ngilikhuluma ukuthi uNkulunkulu ukwenza komuntu, yabo, hayi ukuthi umuntu khona umuntu ozokwenza into kuthiwa asingayinaki. Ngicela nje ukufunda ivesi yokugcina kwamanje lana ngenxa yokubuka isikhathi esitholakala encwadini yaMshumayeli, uMshumayeli 12:14. Usho uMshumayeli 12:14 uthini? Excuse me. Ngokuba uNkulunkulu uyawuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni kanye nakho konke okufihliweyo, noma kuhle noma kubi. Amen. Khona abantu esibabona ngathi bathobekile, but ngenxa yokuthi benzela thina uma bekhuluma nathi, umuntu ezeguqe ngamadolo, omunye ebona ukuthi ukuguqa ngamadolo akwanele, ezehambe ngesisu njengenyoka, ecambalale ngohlangothi. Kodwa uNkulunkulu obuka inhliziyo uyabona ukuthi lo muntu indlela ka-rebellious ngawo, lapha akayosukuma khona, oniphisela nonke amakhanda nishiye nifile. Angithi yabo? So uNkulunkulu uhlulela uthini? Ngokuba imisebenzi uyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni kanye nakho konke okufihliweyo, noma kuhle noma kubi. Okuqayo sibona kuyinto enhle, okumnye kukhuluma eze kugoqe nanezandla.
Yabo, omunye uzokhipha amagama athi ngiyaxolisa. Yabo, uthi uma sexolisile Nkosi yami, bengingawubani? Sondela. Uma kanti bengaxolisi. Angithi yabo, umuntu ngiyaxolisa kanti uxolisa ngempela. Konke lokho uNkulunkulu uyakukala. Tekel uthi weighed in balances and found wanting. Sesifundile la. Khona incwadi bengithena ngifunda ivesi yokugcina. Kodwa ngisacela ukuyifunda lana. IBhayibheli vele bazalwane yilokuthi nje silifunde singapheli imandla. Ngokuthi noma ngithe lokugcina sosengenza lesi sifundo singabe side. 2 Peter 3 verse 11 Petro isibike u3 verse 11 fundeka kanje. Uthi njengokuba konke kuya kubhidlika kanjalo kumelwe ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Amen. Ngatheni lamavesi amaningi abhaliwe la nokuthi singatholakali Inkosi yami oqhubuzela isifundo ukuthi masingatholakali lathi ngosuku lokuhanjelwa kwethu uNkulunkulu masingatholakali silula kungekho ukulunga kuthina ukulunga kufunyanwa through uJesu Kristu mayesehleli kuthina ngomoya wakhe oyingcwele ufasini noma uPeres usho ukuthini. This is a singular root of the word ufasin uma lithi Peres uma lisetshenziswa in plural noma ngobuningi lisho ukuthi pieces noma izingcwezu. Peres igama elisingu ngathini lobunye elisho igama lithi ufasin uma selisetshenziswa nje kahle ngobuningi kwalisho ukuthi means pieces noma izingcezu. Sesingasho ukuthi umbuso wakho uqhephukile uzingcezu yabo. uNkulunkulu uqedile njengamanje umbuso waseBhabhiloni wawuhlukanisa kabili sekukhona sekuzobusa amaMede nani namaPheresi. Lesifunde uDaniel 5 verse 29 kuya ku-31. Yazi sibuya kusifunda ivesi yokugcina njengamanje u-31 kodwa indlela okwenzeka ngayo mayelana isifundo sinamavesi amaningi ekufuneka siwafunde engiqonda ukuqinisekisa ukuthi still noma ngawufunda uvesi 31 usazoba khona upart 3 kaDaniel 5 usazokuba khona ingxenye yesithathu kaDaniel 5. Cela ukufunda njengamanje uvesi 29 kuya kuvesi 31. Uthi uvesi 29 khona uBelshazari wayaleza bamembathisa uDaniel okubende bafaka umgeqo wegolide entanyeni yakhe benza isimemezelo ngaye ukuthi ubeya kubusa engowesithathu embusweni. Uvesi 30 athi ngalobo busuku uBelshazari inkosi yamaKaledi wabulawa. Uvesi 31 athi uDariyu uMede wamukela umbuso eneminyaka engamashumi 62. Amen. Nkosi ibuso sokufundwa kwezilwayo encwadini kaDaniel 5 isikhathini samanje. Amen. Yebo. Nangu uBelshazari laphana kulamavesi ade siwafunda useyayaleza ukuthi uDaniel abambathise okubende ukuthi uzobusa. Yazi khona into engithethe laphana kuBelshazari. Yabo. Uthi kuyaveza ukuthi even noma uDaniel ngathi noma uBelshazari esetsheliwe izindaba ezimbi ngaye ezitshelwa uye uDaniel lona usasigcina isethembiso sakhe sokuthi uzomnika ipromotion noma uzomkhuphulela isikhundla umuntu ngoba ekuthembisile ukuthi umuntu ozofunda lo mbhalo elethe incazelo uzomkhuphulela isikhundla embeke ukuthi naye ebuse khona la eBhabhiloni noma uBelshazari sezizwile izindaba ezimbi ngaye kodwa wasigcina leso sithembiso wampromote uDaniel. Yabo noma uDaniel wayengafisi uma ufunda uvesi 17 lapha kuDaniel 5 wayengafisi khona lokho. Yabo wayengafisi yona inzuzo ngoba khona umuntu othi mayithi uzokwenzela into ezebuza ukuthi ngizogeyinani la. Yabo nayo intombazane iyashelwa ibuke ukuthi ngizogeyinani kulo bhuti. Yabo nalo bhuti uyoshela uqale ebuka ukuthi uzogeyinani kule ntombazane. Angithi yabo obviously isikhathi esiningi
abantu ba-interested kuma-earthly gains, ekugeyineni iy'nto zasemhlabeni. Khona amantombazane athi awamfuni umfana ongenamali, yabo. Ya, kungakho kufakwa nabafana bathi abamfuni umuntu wesifazane ongasebenzi. Bonke bafuna inzuzo yala emhlabeni, kodwa ku-rare, yazi ku-rare, actually kuyigugu. Actually ku-priceless. Kuyadura, ku-rare ukuthi kube khona umuntu othi uma eseduze kwakho afune into engathengwa ngamali, yabo. It is very rare. Ngoba njengamanje uthando lamanje uluveza sengathi umuntu engathi uyakuthanda ngoba esebonile uma eseseduze kwakho inyama yakhe izotawateka kuphi, yabo. Ngizodla kahle, yabo, uma ngase ngibe sebudlelwane, noma ngizoqhuba kahle uma ngase sebudlelwane lo, ngoba vele sekonakelwe. Uyisidlakela kanjena sizothola ucansi olumnandi, angithi yabo, ngoba vele konakelwe kungcolile. That is why uthola ukuthi emshadweni eminingi uma kukhona ongasaphefoma kahle lapha enkonzweni usuyahlukana lo mshado. Ngoba yini? USathane wenzile ey'ngqondweni zethu ukuthi singcole kangangokuthi singene ey'ntweni eyi-right ngezizathu zethu ezingcolile, yabo. Kodwa kusuke sekuyinhlahla uma ube nomngani, a friend, uma uyingane othi noma ungenalo lutho nje thanda ingqondo yakho, mhlawumpe ayibone ukuthi ingqondo yakho iyakha ngoba unoNkulunkulu, yabo. Umakoti ehambe eyohlala nomamezala, umamezala obonayo ukuthi akusekho vele amandla ukuthi lo mamezala noma lo mama womakhelwane engakhona into azomjabulisa, kodwa ethi nje ingqondo yakhe ingenza ukuthi ngisaba uNkulunkulu, yabo. Umuntu ozoba nezizathu zento engathengwa, yabona nje ukuthi ngihleli naye ngenxa yento e-priceless ekuyena, okungathi noma kufika ukuhlupheka kodwa yona ezosala. Manje-ke silandela izinto okuzothiwa uma kufika ukuhlupheka zihambe nokuhlupheka. Unomzi omuhle kuzofika iy'khukhula, lowo muzi uhambe ney'khukhula. Angithi iy'khukhula noma imvula iyisibusiso, kodwa uma sekuze iy'khukhula ukuhlupheka lokho. Ilanga lihle kodwa kunamasimu la ekhaya nanomfula. Uma sekufika ukuhlupha, sekuhlupha ilanga, kushawa mfula, kushawa izitshalo, kube njeya siya-approach-a indlala, yabo. So siyabona ukuthi noma uDanyeli wayengafisi wona lawo ma-rewards, kodwa inkosi uBelishazari yama njengokukhuluma kwayo, yamnikeza uBelishazari, yamnikeza, yaxolisa uDanyeli lezo zipho eyayikhulume ngazo ithi izoyinika umuntu okwazile ukufunda iphupho. Okay. uBelishazari sithole lapha sekuthiwa khona uyabulawa. Umbuso uBelishazari inkosi yamaKaledi usenjani? Useyabulawa, lokho esikutholile. Ukwehlulela okwakupronounsiwe kwiBhabhiloni kwenzeka the same night, ngabo lobo busuku, uyabo. uBelishazari waseyabulawa ngabo lobo busuku. Labo kwakumnandi, kubudala lokuthi bazojabula, bazobe bey'dlela, bey'tamasela, bey'phuzela. Kwase sekuphela isikhathi base bizophenduka i-history ukuthi kwake kwakhona inkosi ekuthiwa uBelishazari. Sekunjengamanje sinjani esisizwa kufanele ukuthi sisalelwe isikhashana esincane sekumele ife. uDariyo noma uDarius wamaMede uyawuthatha umbuso. Uma ethatha lo mbuso wangena esihlalweni sobukhosi lapha sekufuthi uBelishazari. uDarius noma uDariyo lo wayeneminyaka engu-62. uDariyo, isifundo sethu singabe side. uDariyo waya kumshana wakhe uKoresi wamaPezia emcela ukuthi akamsize amhaqele iBhabhiloni. uKoresi wasemukela lesi sicelo esasikhulunywe umalume wakhe ukuthi hayibo akuhlasela iBhabhiloni. Bahamba ukuze bezodla wona loya muzi walo, bahamba ngokuvumelana kwabanjalo. Bewubona usayizi waseBhabhiloni ukuthi iBhabhiloni likhulu kangakanani. uKoresi benoDariyo, uKoresi kuthiwa wabona ukuthi hayi, noma uCyrus wabona ukuthi zinkulu lezi ndonga, akulula ukuthi singakwazi ukuthi siyibhidlize. Kodwa kuthiwa bezwa izitha lezi uDariyo noKoresi
bezwa ngedili elaliprepare noma elalilungiselelwa elalizoba ngaphakathi eBhabhiloni. Yabo? So, bathi uma bezwa ngaleli dili elizoba khona, uKores noma uCyrus wanquma ukuthi edivethe umfula u-Euphrates. Lo mfula waziwa vele ukuthi ulubiyele la eBhabhiloni. Bawugubha, bashintsha i-channel amanzi ahamba ngayo, bayidayivetha. Angithi yabo. Impi yakhe yahamba khona lapha ama-levels noma ubuningi bamanzi base sebuphazamisekile noma esemancane ngokwenele ekutheni ungawela, ngoba uma uwumuntu uyakwazi ukuthi lo mfula ugcwele uma ngase ngingene la ne-risk le, kodwa bona bawudayivetha bazi ukuthi uma sebenza njena impi yakhe isingamasha ingene khona, amanzi vele asemancane. Ukuze le March ngathini impi yakhe noma babemasha amanzi esemancane, babengeke beze bephumelele. Into eyenza ukuthi bephumelele ukuthi amasango amabili aseBhabhiloni ayishiyiwe engavaliwe. Yazi carelessness, indaba yokuba careless. Kodwa vele bazowavalelana amasango. Bayijahele edilini laphana khona into enkulu ezobe yenzeka. Vele sibiyelekile na umfula. Yabo, kwakunamagate amaningi. Siyakhumbula isikhathi sikhuluma ngeBhabhiloni lalinamagate amangaki, iy'ndonga zalo ziphakeme manje. Siyakhumbula esifundweni elidlulileyo. Kuthiwa basebe-relax-anga ukuthi bayijahele idili oBelshazari, umfula vele ubabiyele u-Efrat. Kanti abazi ukuthi isitha laphana siyagubha umfula, siyawudayivetha, athi amanzi selo, bathi simasha impi. Bavele ngasho nje baba senhlahleni yokuthi ngokwabo kwaba inhlahle yokuthi bafica amagate amabili aseBhabhiloni enjani evuliwe. On gaining access to the inside of the city, okay, sebekwazile ukuthi bengene phakathi edrobheni noma emzini waseBhabhiloni lona, bakwazi ukuthi bengene ngokushesha babulala inkosi yakhona. Lokhu okwawunqamula ngokushesha umbuso waseBhabhiloni, owawaziwa udumile emhlabeni wonke. uKoresi wanikeza ubukhosi bakhe kumalume wakhe uDayari ngenxa yokumhlonipha ukuthi mdala. Kahle kahle wenza ukuthi iBhabhiloni libhubhe kahle uKoresi, uCyrus, yabo, esiza umalume wakhe uDarius. So uma esekunqotshiwe iBhabhiloni, uDarius angisho una-62 years, umshana wakhe wayesemncane yena nokho uKoresi. Ebuncaneni bakhe sekunqotshiwe sekunje, uthi uKoresi, ayi malume, ngoba umdala ngicela ukungabusi phe kwakho, ngicela ukuthi umbuso laphana eBhabhiloni kube ngowakho. Amen. Akobe siyafunda isizukulwane sanamhlanje ngobe amalungelo afila amalungelo alibulela izwe. Ungena ebhasini, noma ngena ebhasini umuntu omdala ubona ngathi futhi uyiphathela namadolo, iy'ngane zizoqhubeka nje ihlale zesikole, ayikho ey'misele ukumdedela, yabo. Zizisho zithi, hayi masihleli phansi, sihlala phansi ngoba uma usumile kuthiwa umuntu omdala akamelwa. Hhayi nje sewukucasha ngesithupha leso lokho. Sithola-ke indoda yempi uKoresi, esosho uma sesifunde kwingxenye yesithethu sibone ukuthi uNkulunkulu naye njengoba uNkulunkulu wayethande uNebukadnezari ethi emregada as owakhe, noKoresi wahamba wamregada as umuntu wakhe, yabo, noma umntwana wakhe, uyabo. So uKoresi thola umbuso engawujaha ukuwuphanga ewenze owakhe. Mawubekeni lowo mqondo okhona kuKristu, wathi angithi emkhulu, kodwa watheni ubukhulu noma uduma kuyona into yokuphangwa. Kukaningi uNkulunkulu phela siveza khona ukuthi masibeni sithobeke, asishayisa ngathi abanye thina sibancane abanye bakhulu ukunathi. noKoresi wenza le nto. Kuthiwa wathatha umbuso wawunikeza umalume wakhe uDariyo noma uDarius wamMede,
owummede noma oyinkosi yamamede ngenxa yokuthi ehlonipha ukuthi mukhulu noma mdala uDarius kunaye. Siyathola ngosifunda ukuthi uDarius kodwa wabusa iminyaka emibili kuphela ngoba washona eneminyaka ewu-64. Wathatha umbuso ene-62 ngoba seyashona eseneminyaka ewu-64. Yabo. So indlela umuzi waseBhabhiloni noma iBhabhiloni elachithwa ngawo kwakuprofethiwe umprofethi u-Isaiah maybe approximately 150 years prior. Ngicela angithi yabona ayisifundeni le verse uyamkhumbula u-Isaiah 44 verse 27 no-Isaiah 45 kodwa ngiqale ngo-Isaiah 44 verse 27 njengamanje khona amavesi ivesi engifisa ukuyifunda Isaiah 44 verse 27 uthi 27 lapha ku-Isaiah 44 uthi sibona njalo ukuthi iBhabhiloni lathathwa kanjani. Uthi siyakhumbula ukuthi uKores noma uCyrus esiza umalume wakhe uDariyo wagubha umfula wadayirect i-channel athi amanzi asemancane emfuleni bawela. U-Isaiah 44 verse 27 uthi oshoyo kuwo umsinga ukuthi yisha ngiyakomisa imifula yakho. And isihloko salaphana ku-Isaiah 44 uqala phezu kweverse 24 sithi-ke uKoresi umelusi. uKoresi lona uyinkosi yani njengamanje yasePersia noma wamaPheresiya angithi yabo. So uKoresi umalusi. Okay. Uverse 27 nakhona uthini oshoyo kuwo umsinga ukuthi yisha ngiyakomisa imifula yakho. Amen. Uma ufunda u-Isaiah 45 verse 3 uthi Isaiah 45 verse 3 nawe sicela ukufunda uthi ngiyakunika ingcebo yobumnyama nemfuyo ethukusiweyo ezindaweni ezisithekileyo ukuba wazi ukuthi nginguJehova okubiza ngegama lakho uNkulunkulu ka-Israyeli. Amen. Uma ufunda le verse uNkulunkulu uziveza kuwuyena onjani in control. Inkosi ibusise ukufunda kwezila esikhathini samanje. Amen. Ngizocela ukuthi mase ngizoqhubeka nayo le uDaniel 5 kuzobe sekuyingxenye 3 sizobe sesibuka emlandweni kakhulu sesiqhathanisa futhi namavesi. Vele uDaniel ngoba siwufunda nje sifunda kakhulu nezincwadi zomlando neBhayibheli uqobo. Amen. Inkosi sibusise ukufunda kwezila esikhathini samanje. Amen. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobuzalwane bonke Moya Oyingcwele makube nathi manje kuze kube phakade. Amen.